Athi ubhala kahle mbonge Jehova mphefumulo wami. Athi nakho konke okuphakathi kwami. Athi akubonge igama lakhe elincane. Namhlanje uma silungiselela lenkonzo makuphakama lomhlabeleli esekaningi ngenze lokuhle. Ngithanda leli sigcetshana esithi nginikeni ithuba ngidlulisa ukubonga. Akunika uNkulunkulu akwenzile emfihlakalweni. Ngitshela mina ukuthi uyangipanisha noma ngitshela ukuthi usengilibele noma ngitshela ukuthi akanendaba nami. Kodwa uma ngibheka la engiqhamuka khona, ngibuka la engihleli khona, ngokwami bengengikwazi ukusenzela. Kunenkonzo namhlanje uNkulunkulu ayivusayo uma uPawuli ebhalela ibandla laseKorinte, uma ethi ake ubuke impilo yakho, ubuke nobizo lakho, ebese uyiqhathanisa ubone ukuthi angihlakaniphile ngaleyo ndlela, angikho ngcwele ngaleyo ndlela, angibalekile ukudlula abanye, kodwa ngaze ngawufumana umusa kaNkulunkulu. Namhlanje bengifisa ukukhuluma nabantu abathi kodwa Nkosi uboneni kumina. Bengifisa ukukhuluma nabantu abathi salusuhamba Nkosi ngoba vele angimsebenzi walutho. Uthi umpostoli Pawuli uma ebhekene nabantu abalwisana naye, uthi nami ngiliJuda, nami ngivela endaweni esigodini saseTarsas, nami ngafundiswa abantu abahlakaniphile, athi nami ngenzelwa konke ngokwesiko lwamaJuda. Khona inkonzo edlula kuyona empilweni engithi inkonzo yokuqhosha. Khona inkonzo esithi masikuyona masilwisana nabantu kuze kube ngathi bengabatshela abantu ukuthi ubokhuluma ubheke ngoba nami ngiyinsizwa, ubokhuluma ubheke ngoba nami ngihlakaniphile, ubokhuluma ubheke ngoba nami ngineyimali zami, ubokhuluma ubheke ngoba nami nginezinto zami. Kodwa konke kuhambe bese kuyaphela. Konke ngikona, konke nginakho, konke ngiqhoshe ngakho. Khona la engithi mangifika kweminye iminyango bathi asikudingi lokho, ngeke ukusize lokho, ngeke ukusebenzele lokho. Kodwa bese ngiyibona sengingeniswa, bese ngiyibona sengihawukelwa, bese ngibona sengisizakala. When justice demanded my life, mercy said no. Athi umpostoli Pawuli ngokumazi yena njengeNkosi nomsindisi wami, athi konke ngikushaya indiva. Athi ocula kamnandi athi ngibona ngimanxeba zinsizwa. Athi obhala kahle esililweni sikaJeremiya athi wena osusindile, athi baleka,
athi uziyoqasha embhoshongweni. Kabe inkonzo engiyakuyona namhlanje akuyona inkonzo eyukuthi awuhlale phansi ubhandishe ukulimala kwakho. Akuyona inkonzo engithi kuwena awuhlale phansi ebese uyayidabukela, kodwa ngithi awubuka amanxeba akho ube yinja, akuwakhotha amanxeba akho. Uthi iNkosi athi wangithanda mina soni, wangithanda ngingelutho. Akuhlale nosisi, akuhlale nalokhu okukhathaza umoya wakho, akuhlale nalokhu okucisha ukuthula. Inkosi sengikulesi sigaba sempilo. I'm at the verge of giving up. I'm broken. Isibona isidingo sokuphila. Kodwa namhlanje bengifuna ukuthi kakade uThixo uthatha ngelutho azokuhlalisa namakhosi. Sho njalo uDavid ngenye imini uthi akusekho noyedwa nokhona emzini kaJonathan noSawuli. Sebakushiya bonke, sebalandula bonke, sebahlakise ngawe, sebekubize ngamagama onke. Akusekho noyedwa okwazi ukukhulumela. Okudle nabaswini bonke bashaya amakhala, bonke bayalandula, abenzele konke okuhle, bonke bahlangene ngawe. Kodwa namhlanje inkonzo uThixo asibizela kuyona uthi woza nokwehluleka kwakho, uthi woza namanxeba akho, uthi vele bakhona bathe awumsebenzi walutho, athi kodwa ngizokuthatha unjalo. Yazi uNkulunkulu uyangimangaza. Umefuna ama-CVs ethu, mefuna ama-resume ethu, akafuna ukwazi ufundephi, akafuna ukwazi uqualifyephi, kodwa ufuna ukwazi ukuthi ushayeke kephi nendawo, ulimalephi, uthukwephi, bakulahlekephi. Bese ethi uNkulunkulu ngiyayifuna lensizwa, ngiyayifuna lentombi. Kuyavuka kumina lenkonzo indaba esiyithola encwadini yabahluleli. Uma lensizwa ihamba iyolwa impi, iyokhala kuJehova, ithi Nkosi labantu abaningi kangaka engihamba nabo, athi nempe engibhekene nayo, athi ngiyayesaba. Athi uNkulunkulu awubathathe bonke labantu, athi abahambe bayophuza amanzi emfuleni. Lithi izwi likaNkulunkulu abanye babegijima bofuna izinto zokuphuza, abanye bethi ngengiphuze mina lana, kodwa khona abanye abangena ngamadolo badla amanzi bawachapha kuhle kwezinja. Ebesethi uNkulunkulu kulensizwa athi bahlukanisa abantu, athi laba bachapha amanzi njengezinja athi babeke eceleni, athi laba baphuze kahle athi babeke eceleni, laba baphuze kahle athi abagoduke baye emakhaya. Ajabule ngamsitha sami ngoba ungibona ngwile ngelinye ilanga ngiyavuka. Ngajabule ngoba ungibona ngigqiza igazi. Kwayitshese uqedile ngami. Izwi likaNkulunkulu wathi abachapha amanzi njengezinja athi bathathe, athi ngizakuyinqoba impi yami ngabo. Khona ezinye indawo besingena kuzona asingeni ngokuhlakanipha. Khona ezinye indawo besingena kuzona asingeni ngama qualifications. Khona ezinye indawo besingena kuzona athi lo muntu okhuluma naye
athi ngiyalanza usizi lwakho, athi usizi lwakho athi lingufakazi empilweni yami. Inkonzo uNkulunkulu asibizela kuyona. Ethanda inkonzo uNkulunkulu asibizela kuyona. Uthi uNkulunkulu bonke laba abalimele, uthi ningabe nisalahla. Uthi bonke laba abalimele, hayi maqhonto evukayo kimi. Yabona uzobhala ama-exams, awukwazi ukuwabhala ama-exams unganikwanga lesi silwane ekuthiwa imodule. Yasiwa lesi silwane ekuthiwa imodule. Kuthiwa nansi imodule, awuhambe uyoyifunda. Khona abanye bethu esisesigabeni sokuthi akufunde, akuhlale kumojuli, akusebenze, akushayeke, akuhlekwe, akulimale, abake babhale ngawe, abakhomisane ngawe. Uthi yes i-exam, athi ocula kahle, athi wenhliziyo yami, athi mawuhlaka awuhlakani usikuhade sekuhade sitha sakho manje kusafunda umojuli athi ngehlupheko athi ngiqoqa ubufakazi athi obhala kahle athi onendodana athi unobufakazi athi umpostoli Pawuli
athi bhekane emhlanami athi namanxeba kaKristu. Okwanamhlanje bengifuna ukuhlala kubantu abathi kwaze kwanzima ukuphila. Bengifuna ukuhlala kubantu abathi Nkosi kanti sewushonephi. Bengifuna ukuthi uJesu semkhunjini ukuthi ulele, it doesn't mean ukuthi akekho. Ukuthi akaphenduli, it doesn't mean ukuthi akezwa. Siyashesha ukulahlekelwa ithemba. Siyashesha ukudikila. Siyashesha ukuduba. Siyashesha kuyele emuva. Kanti besiyiswela inkonzo yokuphokophela. Besiyiswela inkonzo yokuthi wendlana indumiso phezu kwalameva ukuze akhonzeke kahle uThixo. Sawubuyela ekhaya bakuhlupha abantwana, bakuhlupha abazane nabo. Uthi kodwa Nkosi yendlala. Ungasafuni ukubuyela emsebenzini. Yendlala. Sekuphithene ekhanda. Sawusaba nokuphuma embhedeni. Sawusaba nokuvakashela abantu. Nama family gatherings sawusawahambi. Thana yendlala Jehova. Thana yendlala simakade. Thana yendlala sonini. Hayi. Awuqedanga Nkosi. Akawuqedi umsebenzi ingakuphakamisanga. Hayi noma bangathina abantu. Hayi windoda yamadoda. Hayi windoda yempi kaIsrayeli. Akakaza atshele umfana akhonjwe ekhanda. Akakaza ashawe thwaqoqoqo athwe nomfana. Akakaza abrashwe. Uthi yenza kodwa sami isikhathi. Athi basezifikile. Athi ngiyawuphakanyiswa. Maqedane badonse bonke bese mina. Hayi akakaphili. Hayi no. Akakaphili. Ningayitshela ukuthi incwadi sivaliwe. Uzoqala enye chapter. First edition le. Ninkonzo uNkulunkulu ayivusayo. Why you give up so early? Why ushiya izinto seyizolunga? Why ubalekela intombi seyizokoma? Why usuka kuJehova esefika nezinto angakutholi? Funa abantu abazothi Nkosi ngeendawo ngabuyanga. Hasho njalo ngelinye ilanga uJakobe athi weNkulunkulu athi lokuhlwa athi lemini ezayo athi ngeke ifike ungangibusisanga. Hlahlamela uNkulunkulu somandla uyise nendodana nomoya ocebileyo.